Sibuza umbuzo wodwa njengamanje ukuthi ngoba nihleze nindawonye nabangane niyakhuluma nenzani sifunani la? Ayi bhuti wami, ngibhalele uHlanga Media namhlanje ngoba bengifuna ukuthi na ningihlanganise nomngani wami, umngani wami lo. U-best friend wami, angazi ngachaza ngithini uma ngithi umngani wami, umngani wami esuka kude naye. Manje kuze kanjani ukuthi nibe nendoda eyodwa pho? Ngathandana mina no nobhuti lo esikhuluma ngaye njengamanje, igama lakhe uSamkelo. USamkelo mangithandana naye, so bengingathanda ukuthi abe nezintombi emaceleni ngoba bekungiphatha kabi lokho mangimbambe nentombi bese siyaxabana. So ngaba nokuthi mangizwa umngani wami ukuthi na hayibo unoku umkhonzile ngalendlela ukuthi njalo yabo mhlawumbe mayifuna ukungikhipha uthi ngingamshiya umngani wami isihambini naye. So ngimtshela umngani wami ngithi uyasibiza uSamkelo ukuthi asihambeni naye. So ngacabanga la ukuthi nganjani nje makuthiwa sithandana nendoda eyodwa, yabo lonto leyo. So ngeke ngahlala phansi ke nomngani wami because umngani wami bengimthanda ngalendlela ukuthi besingahlukani, isikhathi esiningi bengihlezi nginaye. Ngambiza, safike sakhuluma ukuthi na kunganjani akhona ukuthi sithandane nendoda eyodwa. So ekuqaleni ngikhuluma naye, angifuni uqamba amanga, akakuzwisisanga kahle. So ngamncenga ke ngathi ngiyafisa ukuthi sithandane nendoda eyodwa ngenxa yokuthi sengiyamazi umuntu ukuthi uwumuntu onjani, futhi sithanda izinto ecishe ey'fane ngasonke isikhathi, nanokuthi ngimkhonzile ke ngale kokuthini. So ngamncenga waze wavuma. So ekuvumeni kwakhe, Ima-ke, uma uncenga yena azavume, indoda iyazi niyona ukuthi wena uyifunela? Oh, ngiqale ngakhuluma naye akhona. Ngaqala ngakhuluma naye akhona, ngimbuza ukuthi kunganjani makwenzeka kanje. Ngiyazi uyabaza abafana, ngiyamazi, ngiyamazi ukuthi akadlulwa isiketi. Ngangazi ukuthi make ngakhuluma nje into kanje naye for sure uzomangala ukuthi why ngimcabangela into enjena, kanti mina ngiyazi ukuthi ngimfune bese eduze kwami akhona ngoba umuntu engimkhonzile, ngibathanda abanye abantu. So ekuvumeni kwakhe ke wagcina sevumile, ngahamba ngakhuluma naye uSamkelo. USamkelo ubaba wengane yami. Oh, ninengane noSamkelo? Eh, unengane, ukhokhile nasekhaya, bese qalile wacela. Hayibo. Hawu, ima-ke. Lobo ufuna be i-side chick noma ufuna ukuthi into yenu iqhubeke nobabili? Njengoba bengithanda ukuthi sithanda nendoda eyodwa, mangabe umuntu wami ubethanda ukuthi singene esithenjini ngokomthetho noma ngokufanelekile mhlambe ekhaya lakhe, bengithanda ukuthi nakuma mayithanda ukuthi avele avele, bengenankinga nalokho mina. Okay, all right. Isemningi kakhulu imibuzo enginayo, like I'm confused nje kabanje ukuthi kwenzeka but umbuzo ngizobuye ngiyibuze le. All right. Nathandana nendoda eyodwa, manje pho sifunani la? Into enze ukuthi nasi ihlangane kanje, bengicelile ukuthi ihlangane kanje ngoba ngifuna ukubuza yena akhona kunesivumelano esasenza ukuthi okay, siyangena ke kulesi sithembu somjolo, ngoba phela ngizothi isithembu somjolo ngoba akekho oshadile naye, ukuthi mangabe umfana, cause senze ilo isivumelano sokuthi umfana njengoba esethandana nathi, ngoba umfana mangimtshela ngokhona akabanga nankinga, wathi ayikho inkinga as long kuvume mina. Okay, bathandana ke nabo, bebethandana, bebonana ngendlela ababonana ngayo, sibonana nathi ngendlela esibonana ngayo. Even umfana mayifisa ukusikhipha ahlanganise soba u2, afika silande ngemoto la engihlala khona, namlande nje. Bekuyithembu esihle nje somjolo. So ekuhambeni kwesikhathi ke ngisole iy'nsolo ngomfana.